Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hey, that's actually dombo lechisayo. Yabo, kunenye video kama-K uyadumisa khona. So, le video le ngikhathile ukuveza nje leyo phathi uMakhumalo acula khona. So into eyenzakalayo ke because use-stage kunabantu abasuke behleli vele abakhokhile ngemali yabo ukuzo-enjoya lapho i-experience kube mnandi. Yonke into esuke yenziwa lo okhona usuke yiphathi yaleyo nto. So uMakhumalo ezoqala iculo, obvious umuntu ozobe ephethe ifoni uzocula ngoba ukhokhile imali yakhe. Lowo muntu into azoyenza uzobe se-share ividiyo yakhe ku-social media or abe live. Abanye bengayidelete, abanye beyidelete, kodwa lo othatha ividiyo uphakathi kuleyo event. Ngicabanga ukuthi ku-selfish-ke mangizofika mina kade ngingayanga lapho ngitshele umuntu okhokhile hlampe i-400 or i-250, 500 kuya ngokuthi hlampe ukhokhela ukuhlala kuphi ngoba ngicabanga ukuthi amasethi awafani. Ngizoveza futhi lama-poster ukuze nibone ukuthi izinto lezi abanye abantu benza isikhathi ukuthi beye laphaya. So nje kuyangibhora ukuthi ngizophendula abantu abadala nabaziyo futhi nababonayo ukuthi la kuyadunyiswa, akusiyo uMakhumalo oyi-gospel artist erekhoda i-album noma enzani noma erekhoda iculo la okuzofanele ukuthi-ke akuzwakale yena yedwa. La uze kubantu abakhokhile ukuthi bezombona. Abanye babo-ke bazoveza ku-social media, iyona indlela le yenza ukuthi kugcine sekutholakala amavidiyo. So lo ozoba selfish iyabhora leyo nto, iyabhora nje ukuthi sekumele ngichazele into esimple kanje because nasebholeni makudlala i-Orlando Pirates or i-Kaizer Chiefs abantu bakhokha amathikithi behambe beyobuka igame e-stadium. Masebe laphayana akekho umuntu ozothi umsindo, yinto eyenziwa ngaphakathi e-stadium. Yinto efanayo-ke le nasemasontweni makumenywe i-artist ethile kusuke kuzokwenzela ukuthi abantu bejabule. Angazi ukuthi yini-ke entsha manje ngoba nike nibone noDumi Mkokstad mabengena istage esivezela ividiyo uthe ngena abantu bangumsindo, kodwa ngoba yena uzobe esestage i-team izokwazi ukuthatha ividiyo ezozwakala ecule kungenamsindo ngoba yena uba sestage. Laba abalapha phansi bayazwakala, bayamemeza, benza zonke izinto ngoba basuke bezele lokho. So asingachazelani nezinto ezilula kuze kube ngathi asisahloniphani ngoba umoya wokuhlonipha ngiyawuthanda, kodwa nje umuntu uma ephuma eceleni mina ngiyathanda ukubuya ngizo-address mase ngiyasho ukuthi ayihambi kanjalo. Iwukuqina nje futhi lento eyenzakalayo ngoba kuyadunyiswa. Makudunyiswa akaze sanaka ukuthi umuntu unezwe elihle noma unezi elimbi noma elinjani, noma ngabe kuthiwa ubememeza-ke evale. Mina ngizwile kuleya video ukuthi uMakhumalo uyakwazi ukucula, okuyileyo nto engiyivezela ividiyo. Mina niyathanda ukuthi niphakangiselane umuntu umoya. Kuyi-Sunday sekumele ukuthi ngikhulume kakhulu, mase niyabona nizongitshela ukuthi ngikhuluma kakhulu. Nokuthi-ke nje izinto uzibuke ngeselihle njalo ngoba wena mawuqhamuka ubheke eceleni sewenza nabanye ukuthi bebheke eceleni. Nasi sizwile ukuthi ukhona ozwakala kakhulu, kodwa lo ozwakala kakhulu uyena owenza ukuthi sibe nale video nale enye ividiyo oyibonile enifunde kuyona izinto eziningi. Siqhubeke sihloniphane. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.